Sela. Wazwala Beqeda siya ya nusibanina usikinina wasegwana kapanasa ya musibanina usikinina ya panasa Akasithi Santa, akasithi Santa, akasithi. Sanibonani Dubai eSouth Africa. Hayi konke kuqala ngothi. Sanibonani eSouth Africa. Ake siphakamiseni izandla. Ngifuna ukuthandaza ngibonga uNkulunkulu. Baba egameni lamandla. Baba egameni lokuphila. Namhlanje ngibonga ukugcina, ngibonga ukuvuswa Nkosi. Noma bese befungile Nkosi. Kodwa wena uhlala unami. Naba abantwana Nkosi engihlala ngibathandazela ngaso sonke isikhathi. Ngithi benze bangasuki. Kodwa bahlale Nkosi babe nethemba. Babe egameni lokuphila noma umbuso uvuka Nkosi imoya ivunguza. Kodwa wena uhlale nami. Baba nginalento ukuthi I was born to be a leader. Uma Nkosi uhlele esihlalweni kunezinto ezizawunyakaza. Kumele Nkosi ungiphe wisdom yokuthi ngidila nazo kanjani. Egameni lokuphila ngiyakhuleka. Amen. Siyabingelela abazalwane egameni lenkosi yethu Jesu. Ngibonga bazalwane. Nginithola nisamile uBhesha ngimbona. Akekho uBhesha, akekho uMbala, akekho Bawi, akekho Rasta khona. Rasta ngiyabonga. Ngiyabonga abazalwane kuleya ndoda ngangiyitshela ukuthi ithathwa udumo nje ukuthi hawu Khehlelezi udumile mate. Khulu ngiyafisa ukuthi ngisondele kuwe ngisebenze nawe. Ngithi hawu udumo lomthathayo. Ngiyambona uyimisele bazalwane. Shayeleni izandla kakhulu. Uyimisele bazalwane. Amen bazalwane. Bazalwane okokuqala maybe I owe you asihlaleni phansi. Maybe I owe you guys an apology. Ngizosho kanjalo ukuthi I owe you an apology whereby ngize ngathatha ngenhliziyo. Ningibona ngenza into yokuqala engakaze ngiyenze. Thatha ifone ngima lapha ngithi enough is enough. I think I need to respond because ezinye izinto baye bangichukuluze. Ngathi I think it is time for me to respond because ngiyoze ngife. Nginalento bazalwane ukuthi maybe sekuyisikhathi but angithi mangifa abantu iqiniso sebelazi. Ngoba ngithula kakhulu. Ngiyathula nginalento ukuthi angithule imisebenzi yami yongiphenduleni. Ngithe mangichaza maybe khona omnye ongangenanga wabuka abazalwane ngiyichaze in short leyanto ngathi uma nibona yonke lento ivuka ngike ngenza ivideo I think last month asiqaleni back umuntu ongilandela ngempela mawukhumbula ngoJanuary ngithe mangenza a prophecy of the year ngathi mina this year ngibona abantu bonke becindezela abantu bonke bekhiphelana ama secret beexposeana. Remember the prophecy engayisho ngathi ngibona isiphithiphithi nomnye zama ukuphipha imfihlo yomunye umuntu. Ngithe ngisuka lapho ngikhipha ivideo I think 2 months ago or a month ago ngathi mina TikTok yini TikTok is a demonic thing which is here to destroy us. It's here to destroy me, it's here to destroy you. Idemon TikTok ngizosho namanje anibona ukuthi lento izochitha igazi
izobulala wena, izobulala abantwana benu, uTikTok ke lo. Umama omdala oshadile awunqene ukumthola emile edansela ifoni engaqokile, edansela ifoni. Usiso mekahle mayibona ukuthi abantu abamnaki agqoka itight, agqoka into embambayo, ame adansi. TikTok ke lo. Uyayiwasha away ingqondo yakho. Akanqene ubaba ukungena athuka abantu ku TikTok abathuke. Ingqondo isuke ihambile. Nansi ke bazalwane into engizoni update ngayo okufanele niyazi. Ukhehlelezi sempini enkulu kakhulu. This time ke ngisempini enkulu. It started on Facebook. Remember? Amagama abantu angithi angiwasho. Started on Facebook. Lento sithema senze investigation yethu sithola into eyodwa. Oh. Umuntu oyedwa lo Facebook wa deploya umuntu ku TikTok. Wathi mina ngizomhlasela ngapha ku Facebook. Wena mhlasele ngapha ku TikTok. Uzoyenza ngathi sihlasele inyanga kanje kanti umuntu esimfunayo nami. Into ebebhlungu kakhulu ile yanto yase Newcastle. Ngicela bazalwane mina ngoba ngicabanga ukuthi nifana nezingane zami. Inyoka enkulu bazalwane sihamba nayo inyanga ezenza umngani wami. Edla nami etafuleni ehamba nami kanje. Kanti inyoka enkulu kakhulu. Nayo bazalwane yayitshela ukuthi makuye Newcastle kuyofika ekhetho yona. Yafike yajika into yonke. Isitshele nabantu abangani bakuthi nizongivotela. Bajike eNewcastle ngisho abangani bayo bathi thina umuntu esimfunayo nangu. Izwe yababhlungu. Ithe isuka lapho lenyanga yahlangana nenye futhi ku Facebook. Yahlangana nenye futhi bathatha lo mfana bazalane nimbone ekhuluma ku TikTok. Angifuni ukunitshela manga. Yes khona ngimkwatele ngoba ngimkwatele kodwa angimsola kazi. Ngifana noJesu othi baba bathethelele ngoba abakwenzayo abakwazi. Ngize ngamtshela online ngathi mina wena usibari wami wena. Akufanele noma kuthiwa ngigaya umuthi ngiqinise isandla ngoba kufana nokuthi ngishaya isibongo sakithi. Sengiyinto eyodwa noZulu. uZulu mayehamba enza into ephuma eceleni kufanele ngimbizele eceleni ngithi sibali musuke yenza lento. Inkinga usethathiwe kuzanye ukuthatha umuntu ongathi uyifamily ongathi unesibongo kwathiwa shaya lo. Naye inkosi yami wahlomeka ngoba ulambile akanalutho. One umfana into engiyitholayo ufuna ishow kaMoja Love. Efana neka mfana lo sizokuthola. Two akanamali ulambile umfana. So uma nibona yonke lento ukhandwe nabantu nina nizongena nithi ngokhehlelezi kahle kahle umuntu esimfuna ukhehlelezi. And after sengimtshela umfana uthi lalela sesiyibone yonke into ama movement wonke. Nimbonile live? Akaza be live manje since from that day. Uthukile naye ukuthi guys lento eningifake kuyona kahle kahle kwenzakalani la ngoba ngisenkingeni enkulu manje. So bengifuna ukuthi abazalwane ni understand lento. Ngize ngadabuka ngathi mina Nkosi yami lo mama kade ekhuluma lapha nethi uKhehlelezi. Yazi bazalwane ngizonitshela iqiniso. Hayi ukuthi isigubhu maybe asisebenzanga or ini. Yes ungafika kumina ngikulapha ungalapheki. But mawubuya kimi mina ngikhumbula ngikujikisa ngikulwisa. Ngithi mina sisebenze asenze kuze kusebenze. Ngingakufuna enye imali. Lwa muntu inkingi boyfriend yakhe inyama. Yasiyathola iboyfriend yakhe uthi uhamba uKhehlelezi yathi thatha lento le uyibuyisele ngoba kufana nokuthi uyangidelela uyolanda into enyangeni ngiyikhona. Uthe mayifika kimi ke ethi uyabuza ngathi mina never. Ngeke. Boyfriend ibingekho masibane ivumelwane mina nawe. So manje you cannot just come and say kanjalo nje. No. Ngithathwa kanjalo mina. Yathi okay yini esizayenza ngathi mina useyakhuluma ke manje. Asisebenzeke. Imini bengimtransporta from Joburg ezeThekwini ngimenze. Kwasho ukuthi vele ingqondo ayisekho kulento. Usefuna imali boyfriend imqine emuva. Ikhuluma izinto ngami. Iswazi yase Swaziland inyanga. Ayimfuna ukumbona uKhehlelezi ngoba ikwi competition. It's my competitor. So
Whoever wants to believe, you can believe. But what I will say is, keep me kuma prayers wenu bazalwane. Keep me kuma prayers wenu ngiphunyukile. Egoli abantu who came pretending as if abamaphoyisa. Insizwe ezu3 zafika zangimisa ngama. I was on my way to Swaziland. Sengizosuka. Mabefika ba producer about 2 samaphoyisa. Lo one uphethe rifle umela pha. Ngathi mina ngiyanizwa ke maphoyisa nina ke niproducer enikhuluma nami. Lona kophethe ibhame esingathi sirastile. Istate sesinebhame irastile. Ngithe ngisasanda ukukhuluma ngoba inkulumo beyinqanyulwa kuthiwa asambeni. Siyokhuluma phambili wena uzongena kule moto iphoyisa eli1 lizo driver le moto yakho. Ngithe sakhuluma njalo out of nowhere angazi uNkulunkulu emuhle. Labona iclient lami lidlula kanti omunye iphoyisa la ngempela. Lidlula ladlula la reverse. Mkhulu ngiyakufanisa awuwena. Kwenzakalani right? Ngithi mina hayi oza kwenu bayangimisa la ngazi ukukhulunywa. Bafowethu ninjani siyaphila. Kwenze njani umkhulu wami lo? Kwenze njani? Hayi kunento investigate about imoto ahamba ngayo stolen cars. What is stolen cars? Khehlelezi nje mayothenga imoto siyambona esitolo kanjani? Hayi athi amisa imoto ehle. Athi yiphi leyo moto yiyo le? Bathi ya nale yalinkenga. Athi ithi ngiyimemeza. Bathi hayi khulileka nakho abethu omunye ungazi uyimemeza nali docket ayibambisa into ezingekho. Athi lo liphi? Ayi abona uthi no man. Konke eshaya amanzi la. Konke engahambi kahle la. Athi okay bafowethu asenzeni kanje ngoba vele nami ngiyaphuthuma. Eyibi police station ufuna ukumsa yona. Athi hayi siya etown. Simse town kahle kahle icala lakho kuma Hawks. Ebesethi lona ni deploy ama Hawks ukuthi nizobopha. Bathi laba kanjani? Ngoba vele befanele bayizele bona. Athi hayi asenzeni kanje bafowethu. Ukhehlelezi uzongena emotweni yakhe. Eyakhe nani ningene kweyenu nami ngingene kweyami then sonkeni bese siyalandelana. Then mina ngoba kunala ngiphuthuma khona ngizofona khona igenge ngizoyifonela ihlangane nathi endleleni la yamaphoyisa just isafety yakhe ngoba niyazi bafowethu kunjani lamalanga bavume. Okay, shaya imoto silandelane sonke maybe sihambe 200 meters bayoshona bahamba babaleka bashiya basengishayela ama lights lo baba wathi uyabona izigebengu zakho sebebalekile senze njani sibajaha ngathi hayi bayeke uNkulunkulu ngiphendulele. So engisho ukuthi bazalwane ngibambene nempi enkulu kakhulu kuze kwavuka iverse angivulele laphana ophethe iBhayibheli kwaba se Efeso 6 verse 12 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 Efeso 6 verse 12 Ngokuba asibambene negazi nenyama kodwa sibambene nembuso namandla nababusi bezwe balobu bumnyama nabomoya nobubi emkhathini. Amen bazalwane. Efeso 6 verse 12 ngokuba asibambene nani negazi nenyama. Bazalwane lithi iBhayibheli qaphelani ngeinsuku zokugcina kunabaprofeti abazofika abama kunabantu abazofika bathi intaba dilika. Lithi iBhayibheli kwesinye zezinto ezenzakalayo kuyizawudilika kodwa kuyobe kungayena lo enithi uyena uNkulunkulu. Imbusi yawuvukelana. Amen bazalwane. Uma nibhekisisa izinto ziyenzeka bayavukelana abantu bayashana abantu imbusi yavukelana. Lithi iBhayibheli ngokuba sibambene nagazi kodwa izithe evukayo ezishayisayo kodwa uma imoto ihamba kunezimbungulu ezincane ezihlaselayo uthi mawuyoma uthola iwindscreen igcwele izilwanyana ezincane ingoba izona ezishayisayo. Mina ngiyimoto eku freeway
ngiyahamba ngibonani nalutho oza kumina uyayishayisa niyomthola senamathele kumina. Hey. Khona bangizwa khona bangangizwa bazalwane. Mina ngikufreeway njengamanje. Anginandaba nokuthi kunezimbuzane ezikhona kodwa mina ngiyagijima. I am running my own race. O attack mina uzoyishayisa bese yanamathela ebese yasho. Yes. O attack mina uzoyishayisa yena. Ngiyothi ngelinye ilanga mangiye car wash. Hawu nawe wayishayisa. Hawu nawe. Hawu no mosquito babayikhona. Ngoba bazalwane ngulo umuntu othi mina I mind my own business. Yes. Nento engiyitshela abalandeli bami ngithi mina please mind your own business. Akafuneka umuntu onganayo direction. Kusasa umthola kulo live. Kusasa uyomthola kulo live. Kusasa uyomthola esePaula lana. Hey, be careful. Ungazwani nomuntu ozwana nezitha zakho. Ngoba ngelinye ilanga uyoba umhlatshelo. Yeah. Amen masana. Ngiphinde. Ungashomani nomuntu obuya hlale nezitha zakho. Uthi mawumbuza uthi mngani wami wahlala nabangani nabantu abangazwani nami athi ngoba ngifuna ukuyofuna information ngelinye ilanga he or she will witness about you and uyoba umhlatshelo. Ngelinye ilanga uyoshaywa uhamba naye. Amen bazalwane. Kufana noma bazalwane noma kodwa esesithenjini kunomngane. Be careful. Umuntu ofika azwane nalo makoti wakho azwane futhi nalo makoti wakho ngoba lo muntu kungenzeka ukuthi uyena obaxabanisayo. Lo muntu lo uzwana nendoda yakho aphinde futhi azwane neex yakhe indoda yakho. Yini le abayixoxayo engaka? Because indoda seyadlula phela lapha ya. Pho yini lengaka oyisa emuva? Awufunde sisi ithini iBhayibheli khona umuntu ongazwa. Ngokuba asibambene negazi nenyama. Ngokuba asibambene negazi nenyama. Kodwa sibambene nemibuso namandla nababusi bezwe balobu bumnyama. Ngokuba sibambene nani? Nababusi bezwe. Bese iqhubeka ithini? Namandla nababusi bezwe balobu bumnyama nabomoya bobubi emkhathini. Wonke amandla. Wonke amandla. Ayatholwa. Okuhlala ko. Ake sisho sonke bazalwane. Okuhlala ku. Ngoba
amandla yebo ayatholwa okudala Julile Nkosi yami sisi nango bamba isifuba hayi ungaqalazi wena sondela la Come on. Yes. Jesus. Yazi manhlabelela lo sisi ngimbone Jula. Wajula lo sisi ngambone Jula wayongena usizini olukhulu. Uma ngena usizini olukhulu wathi lo muntu kimi ngabe ngiyamthatha lo sisi ngiye ngiyomphosa endaweni yomlilo kodwa ngimfakela amalahle nomlilo noma ngingamsusi noma ngingamenzela indlela ukuphuma kodwa surround umlilo ngathi lo mlilo ngubona wani wathi uNkulunkulu kimi kukhona impi abambane nayo noma kunempi akuyona njengamanje mayiloke naye emile ngiye ngambona lo sisi mayilala ebusuku wakhala inyembezi wakhala njengentandane ngathi Nkosi kwenze njani wathi uNkulunkulu angikhulume ngomunye umuntu ngathi mina ngikhuluma ngobani wathi uMongcwele angikhulume ngomuntu abathi uAbraham ngathi mina iBhayibheli mosilelo elifundwayo wathi uMongcwele khuluma ngomuntu abathi uAbraham ngathi mina Abraham wathi uMongcwele kukhona umuntu owayethi usiza lo sisi kodwa wangaphandle kwezwe kodwa wathi uMongcwele lo muntu bathi uAbraham kodwa wacishe lo muntu wangathi ufuna ukudlwengula lo sisi ngoba ethi kunesilwane asikhipha kuyena ngibona lo muntu egqoka ingubo zama-Muslims noma ingubo wathi uJehova lo sisi uke waphuma kwelinye iflethe sebaleka wagcina eshiya impahla yakhe ngaphansi wayishiya kuleyo ndawo wahamba ngoba idlozi lakhe lasemtshela ukuthi akufanele ngabe ngabala angazi ngibone Abraham owayethi uyakusiza khuluma ngizwe sisi yebo qinisile ukhona ubaba engahamba kuyena kuba nganginenkinga mangilala ebusuku nginocindezelwa nje so wathi umngani wami ngihambe kulo baba lona ngibona igama Abraham Mohammed ngabona lesigqoko esimhlophe asigqokayo lo muntu yazi makafika umfaka kwelinye ikamera elimnyama uthi are you sure you want to bring back your boyfriend uthi lo sisi yes I am sure but I'm scared ngiyasaba kule ndawo athi lo muntu uma ufuna izinto zenzeke kunezinto ezimbi okumele udlule kuzo yazi lo sisi ngimzwa
ekhala kancane ekhala athi uNkulunkulu wami ngizwe ekhala lo sisi wathi uNkulunkulu wami ngisize kwenzakalani manje what is going on empilweni yami manje kwenzakalani nguphi la engikhona yazi ngimzwe lo sisi makakhala wakhala waze wabiza osigananda oshezi angazi wayibabiza oshezi ebabiza kanjani kaShezi ikuphi kaShezi sekhaya la ngizalwa khona Prophesy. Ish. You are prophet. Jesus. Barnabas. Yazi ngizubizo Shezi mawubizo Shezi ngezwe ebuya lo muntu ebuza wena wathi by the way what is your name sisi washika malakho angazi noma wamtshele ilona noma wamtshele ngalona but ngendlela o desperate ngakhona wawukhuluma noma yini Mandisa ubani uMandisa Imini uMandisa igama wasole Tomatomani. Uzalelwe lokhu. Ipiyani ikamala esi sidi yes Lola Aliko Ali yes uyayazi mama ingoma ethi la phehleli khona kunesima ebukhoneni kunenjabulo yebokeni isiphepheli ma ngiloke ngihamba ngicula le ngoma ngithi ngeke sidele ngeke akudele ungabe sa give up uyangizwa ukuthi ngithini ungabe sa give up kodwa kunento ethi kimi usugive uphile mama ithemba usenalo izinto ngendlela esazikushaya ngayo ithemba likuphelele njengamanje ulo muntu othi noma kungenzeka noma yini but abantwana bami ngabe sengaqeda ngempilo yami but abantwana bami kodwa namhlanje uNkulunkulu uthi kimi ngike ngabona kwehla ingilozi ezintathu zehla zahlala esitulweni sakho sathi mtshela ukuthi ngeke azakudele umkhuleko wakho umthandazo wakho uzwakele ezulwini
inyembezo oyikhalile seyikhalile kunenjabulo osazobhekana nayo mana. Hallelujah. Ungisa kwikhalenda uthi uMongcwele ngifuna ikhalenda 1971 ngomhla ka-19 June kunomuntu walahleka kimi wagcina lo muntu engathi udukile noma ulahlekile wathi mayilahleka lo muntu uthe mayitholakala watholakala segula kakhulu wabuyiswa ekhaya segula kwanenhlambuluko afuna ukuyixoxa wathi Jehova masilandela ngomoya ongcwele mama idlozi kini la ntshontsha njengomuntu angathi kwakufanele uthi wena mawuthola umkhwenyana uthi nami mangilotsholwa kwakufanele kusuka umsindo lo msindo usuke ngesimo sento engathi amalobolo noma ngesimo sento engathi kodwa ayikugana kwakho kumanje kunenhlambe kulandelayo ukuthi wena uyathakatha noma kunemithi oyisebenzisayo ngathi moya ongcwele kanjani lo mama ngibone ethandaza ejulile yonke into yakhe kuqa ngoba ngibona uphethe amakhandlela ngibona uphethe ikhandlela eliblue abona uphethe ikhandlela elimhlophe kunesikhathi oke wathandaza khona ngamakhandlela kakhulu ngathi moya ongcwele wayinxusa ini angazi noma ubuye uzuyofika ekuphakameni noma uzuyofika kodwa kaHlembe yini ufika unikele yini kunento ofika uyinikelele noma ucele khona ngoba ngizuhamba kwizingilozi kaHlembe phezulu ngizuthi inyazi phezulu ngihawukele lapha enkhona gogo ngihawukele lapho khona angazi ukuthi usuku bizobani khuluma nami ngizwe mama. Yebo kunjalo mkhulu kunjalo phela khona umuntu wake walahleka kanti ngesikhathi ngizogana kwaba leyo msindo mama awukavaleki namanje leyo nto affect umshado wakho uyangizwa ukuthi ngithini kwaye manje uthi umoya ongcwele kuwe mangithi uma ngisuka kuona lo mhlaba omdala uma ngisuka kuona lo mhlaba omdala ngizohamba yes bekufanele ukuthi ngabe sowuke wagqoka ingubo uzilela umkhwenyana wakho wathi uNkulunkulu kukhona inyembezi engizizwa ukhala kodwa uma ukhala lokumemeza uhusband uthi lapho khona noma uthi inkosi khumbule uyangizwa ukuthi ngithini hlukumezekile kuleli khaya kulo noma ungazi ukuthi kuhle konke kuhamba kahle kodwa kukho kuhamba kahle ukujabula kukho kuleli yakhaya kuneyinhlamba ezikujukayo noma ezikulandelayo njengomuntu ongazi ukuthi kodwa sengihlalela umuntu engangimzela kuya ngami ngabe sengathatha impahla zami
yazi uyantshontshiswa ngizwe wenziwe isela uphinde wenziwe umthakathi uphinde wenziwe lokho khuluma ngeso kunjalo kangangoba nje sengaze ngathatha isinqumo sokuthi ngingawuhambeli umndeni ngoba iy'nhlambi eziningi zisuke ziqhamuka ngakuwona kangangoba ngike ngikuzwe lokho ukuthi kungcono ngihambe kodwa ngize ngikhiphe igama elithi eyi uNkulunkulu wenza isimanga ukuthi uma ufika emzini nomuntu uthola abantwana so ayisekho into engingayenza ngenxa yabantwana uNkulunkulu angisiza ngabo. Right. Lo sisi lo uyafuna ukushada noma uyafuna umkhwenyana ozokulobola? Uyamfuna? Yebo ngiyamfuna. ungikhumbule Nkosi yami ungikhumbule Nkosi yami ngikhumbule Beqeda waseswazini yakwazi mbabane ngiyazi uyakwadi ubani umuntu ohlala embabane uMadini una anti wakho una anti wakho una emfati Nkosi yami khumbule bengithi uzothi inkosi yami ubungithanda Nkosi yami ubungithanda Nkosi yami Nkosi yami ubungithanda wena ufuna lo mfati wena ufuna lo mkhwenyana Nkosi yami lalelane hayi ukuthi ngizothi nina thandanani kodwa ngizonikhulekela umkhulekelo owodwa ukuthi ufuna ukuvusa umuzi wakini ufuna ukuvusa umuzi wakho uyangiva ngithini lalela kunomuntu okuthiwa ngimfune uyamazi umuntu abathu nonhlanhla noma uke wathandana nosisi abathu nonhlanhla wake wathandana nomuntu abathu nonhlanhla nahlukana angiva uyamati angithi khuluma Siswati uzawuthi ngiyamati asize ngapha bengikutshela lo muntu owathandana naye angithi yeah oke wathanda ex angithi hey Ayitsukwini Sokukina Sodala naye Sodala naye Solo namda una ingane yini yaxosha kubaba wengane lalela uphi lo mntana nika lo mntana imic athi mbuso wakho
All right. Wena uthi umoya ongcwele kimi angikubuyisele emva kubaba wengane. Noma ungazi uthini uthi I will never go back. But uthi uNkulunkulu you've got an unfinished business eningayiqedanga which will take you to one place to another. Kunezethembiso enayikhuluma naye. Nithe manje ikhuluma izethembiso nobaba wengane yasiya register lento eyidalweni wathi uNkulunkulu kimi kumele niyoyiqedelela. Dictionary. Naze nabo siseka abantu basemlazi. Bakhona abantu basemlazi. Sanibonana emlazi. Yebo. Hawu kanti nikhona. Ninomakoti wenu lana. Uzogana Matusi. Ngoba yini umbuzo ngophindile. Wasesiphingi. Oh, you are too much. Osebenza eShoprite. Ay. eThekwini. Teller number 4. Ukhesha. Usepromotiwe manje. Usestores. Ay. Uzalelwe lo kudoda. Come to me. When? Moya wami Nkosi. Unambele wena. Seki. Yes, yes. Moya wami Nkosi. Yes, yes, yes. Unambele wena. Yes, yes. This prophecy is Iziprofetho esizowenzeka. Kunezinto engibona zenzeka zishintsha. Kunezinto ezishintshakho. Kunezulu elikhulu elizayo elizobhidliza izindlu zabantu. Uma ngikhuleka ngibona kuvuka isikhukhula. Ngabona abantu bebhidlikela izindlu zabo abayithembile. Ngabona kuhamba imoto. Uma njengamanje belokho behlabelela. Kunento engiyibonayo. Okokuqala before lelizulu lifike, lots of people will lose their jobs. I see ama companies amaningi evaleka. Kuthiwa siyavala. Ngibona abantu abaningi bephuca imoto bengasakwazi ukukhokha. Kunabantu engibabona bephuca imoto kuthiwa you can't pay. Buyisa abanye beyisurrender bona. Kunedimoni elishasha elingenile. Lento mayingena inhlupheko. Ngibona a lot of suicidal thoughts. Bantu abaningi bawucabanga ukuyibulala. Omunye umuntu yothi mayingena enkingeni athi no. Kuthi mangithatha isibhamu ngidubule. Kuthi mangithatha ummese ngigwaze. Ngathi inkosi umuntu angayigwaza kanjani wathi umoya ngcwele. There is a spirit of Satanism. Moya wa Osuqalile wangena. Usuyasebenza. Ngibona kujika befundisi bebonakala bedakwa. Beyidakwa. Ngabona abantu abaningi bengena kuma drugs. Nize niqaphele.
ngibona amajele egcwala. Ngibona amajele egcwala kwathiwa akwakhiwa amajele amanye ngoba I saw a lot of scandals zenzeka. Professor fika manje nisazongcwaba kakhulu. Abantu basazoyibulala. Abantu abaningi nisazobabamba bephethe intambo eyoyihenga. Ngibona umuntu exabana neboyfriend yakhe exabana nomakoti ethi ngcono ngiyibulala. Uqaphele. Siswami uma ngidiliza lesiprofetho, I saw some of the things that I've just mentioned now. I saw them happening to her. There is a suicidal thought that is taking place on her. Kunomqondo, the spirit wokuthi ngelinye ilanga nami ngizoyibulala usazocasuka sisi udinwe in such a way ukuthi ngcono ngife ngcono ngibulala and le ngqondo yake yafika ngelinye ilanga athi no wayiziba lento uyangizwa ngithini and it will come. Ngibona uba ku big trouble. When I was prophesying to this lady, I saw a story, but the story esehlayo ngibona kwehla iskandal esinzima, but isehla ngabogaya abathathu. Jesus, hey, usiyama ngazi noma ngisho lento. Wenhlisiyo Jesus, report. wanama udala hlangani simuhambe simuhambe isitha sifuna wena sifuna When I was praying and prophesying on that side, I was asking the Lord to tell me how must I put it to you in such a way that I won't expose you, and there is nothing that needs to be exposed. Expose ngeke ngisho amahlazo wakho futhi awunawo amahlazo. Tomani athumezizwe. Nina kade senilindele amahlazo cha awekho. But I said to her, I saw a scandal of 3 boys. That scandal into esazokwe. Uzwile? Akuyonto ekhona. Bangasheshi bafune ukungena endabeni zakho. Ngoba unazo kakhulu. Userious wena ku relationship yakho. You are too serious. Yalazi leli gama lesilungu lithi complicated. Uyalithanda lelo gama ulisebenzisa ku WhatsApp wakho. WhatsApp wakho. Ugayima niqala nazana. Ugayima qala nje nazana naye. Nihamba ukuthi uyalifaka leli gama complicated. Angithi? Ulishwayele le. All right. It's a word of the day. Gama la namhlanje, it's complicated. Usisi complicated. Uyalithanda. WhatsApp wakho. Yazi ngibona izinto eziku WhatsApp. Izinto enisendelanayo. Nasho mwami. Yes? I saw a conversation, an interesting conversation. Hey ngoba ngiyayithanda indaba. Ngipopola phansi. Deep down. Go deeper. And I saw something interesting. Elingihlekisile lento ngibonile efonini yakho. Silele ebusuku nina niyaxoxa. Ngihlekiswa iconversation eyenzeke ngo Friday from 8:20 to 9:20 ebusuku. Sihlalele wena ubisi. Nihleba. Hey niyayithanda indaba.
ayishushu. Wena, you are a good gossiper and you are a good pretender. Yes. Masabi ngithange ngikuhlazi. Kodwa lalela ke scandal. Sisi uzongena enkingeni wena. Inkinga uzongena kuyona abafana abathathu abazothi udlale ngabo noma udlala ngabo. Uyangizwa ngithini? Ngithe into ezayo esazonzeka. Uma uqoma lalela ngikunika itip. Qoma wise. Umuntu before umregister uthi ngiyakuthanda nami. Qala wenze i-proper research ngaye. Ngoba kukhona umuntu ozokubukisa ngabantu. Afuna ukukhudula ngemoto. Uyangizwa ukuthi ngithini? Kukhona umuntu futhi omunye wakwathandana naye ebenomqondo obukhotheni. Uyangizwa ukuthi ngithini? Washeshe watime wayibona wathi let's cut it. Asiyeke lento. But ufuna ukubuya. Ngibona two boys. This is an innocent boy. Uyisebenzela as a merchandiser labantu abayisebenzela nje ezitolo yabo. Lo omunye kubo kunamatekisi. Uyangizwa? Then this other one angimazi lo uphila impilo yasemgwaqweni. Egijimela nje umuntu onamanga kakhulu. Kodwa bazobukisa ngawo. Watch out. Uthe uNkulunkulu kimi ngabe sisezayoni bengizothi ngicela ungiphathele intambo egreen. Bese le ntambo sikwenzele yona sikhulekele bese sifaka ukhalweni lapho ngoba kwayimanje when uyagula you're not feeling well. Uyangizwa ngithini? Uyagula you're not feeling well. Kunento kumele ngabe ngiyayikhuluma kuwe. Ethinta umntwana omncane. Ay, fana, eyo, payo, yada, chela, tina, ayu beli, wabanayo, wasifela. Wami uyakwazi ezayoni esontweni la ngisonta khona. Uyakwazi eVerelem. Ngenzela ifavor ngelinye ilanga. Ngelinye ilanga bhuti ungithengele ingidi. Ungiphathele yona okay. Uma sikuthandazela ngimela. Ngizwa kuthiwa you are arrested for an attempted murder. Ukuzama ukubulala. Uyayizwa le nto? Ngibona lento uyithatha kancane uthi hawo kanjalo nje. Lento ihambe ngempela uboshwe. Uma ngimela kuye kwagijima ikhehle lakhuluma nami lathi lo muzi wake uyaphela. 1994 ngomhla ka26 September kunezulu elangena ekhaya elikhulu kini lamosha. Uyangizwa ngithini? Uthi umoya ingcwele kimi 2020 ukhona umuntu oke wagula ekhaya kini. Wagula walala phansi. Uyangizwa ngithini? Lokugula kuyalandela nawe. Kunesikhathi la okumele ugule khona. Ulale phansi. Uyangizwa ngithini? Angazi ngibona igama likaZinhle kwathiwa ngifuna umntwana bathi uZinhle. Uyangizwa ukuthi ngithini? Angaze ihlotsheni zakho angikhulumi ngentombi, angikhulumi ngegirlfriend, angikhulumi ngani. Kodwa ngikhuluma ngomntwana omncane. Angazi noma una 7 years noma una 9 years. But ngibona umntwana bathi uZinhle. Kuthiwa mina ngimemeza umaka Zinhle but is in the family. Exactly yemndeni. Uyangizwa ukuthi ngithini? Kukhona umuntu ozodlula emhlabeni wesifazane owumakoti ekhaya kini emndenini. Wathi umoya ingcwele lo muntu makadlula kunalesifo esinilandelayo ekhaya. Yazi wena kwakufanele uhambe uyofika komunye umkhulu ikhehle uthi khehle nginekhanda lingapheli elingiphatha njalo. Wena ulandelwa ijele wena. Kunomuntu owathakatha amathuna kini. Waze wanibiza nonke nga 1 by 1 ngoba namanje izinto zakho lutho ukuthi zikulungele. Uyangizwa ngithini? Wena ugcina ukuphatha imali kahle ngo2021
izinto zakho bezenzeka kodwa manje yonke into ibheke phansi usuphila impilo yokuthi ngiyothenga igrosa ngilale ngidlile hayi kunjalo omkhulu ngoba kusuka ngo2021 nje ngalahlekwa imoto ngahamba indawo eziserious lutho ukutholakala imali bengiyiphatha impela ngagcina sengithatha le mali yami yokugcina ngiyothenga ivan engizama ngayo kuyimanje uthi uMancele 2021 ila ugcine khona wena ukuphatha imali yangempela noma eserious saqala izinto sabheka phansi 2022 was not your year even 2023 it's not your year but ibonus yalapho uzongena ejele wena kunabantu abazozama ukufika bafuna ukuphuca into yakho mabezama ukukuphuca leyo nto bahluleke uyangizwa ukuthi ngithini angazi mina kanjani wena uzogcina ufuna ukuthatha umthetho uyithathele wena ezandleni ufuna ukuyahlasela ngoba kunempi obhekane nayo engakapheli ethinta abanye abafana noma ethinta abanye abantu hayi kunjalo omkhulu ngoba la ngisebenza khona benginestaff ebengisilayisha ngale yamoto yantshontsho base bengitsarela ke ngatsarelwa umuntu owafakwa yimina emsebenzini engihlala naye endlini ya noma sesipretendana nje ngokukhulu lalela inhliziyo yakho ungavumi izohluthuka ngelinye ilanga uthi never ngoba kunento ezohamba emlinke ithi kanti imoto yami yalahleka kanjani kanti yathathwa ubani uthulani mawusane imoto yakhe ngakalahleka uzwana naye kwakuyindoda owuhlala hlale sixoxisane nje ithi mkhaya ngikwazi ukuthi udabukapi mina kodwa uthi uMoncele imoto yakho ukuhamba kwayo utshela iqiniso namhlanje angithi kade wawufuna ukulizwa lelo qiniso ayikade ngangelifuna omkhulu ngoba ngihamba indawo eziningi kwaphela imali njoba ngena lutho namhlanje ukhokhile lo muntu ukhokhile whereas before aqhubeke ne awumwoshiphele ngengoma ethi wehlukile ulinganiso wehlukile Jesu wehlukile awulinganiswa wehlukile awulinganiswa Jesu wehlukile Jesu wahlukile awulinganiswa yeah baba yadala baya yada baba yada wahlukile hamba laba uhlala kuphi lalela uthi uMancele ukuhamba kwemoto yakho kunomuntu oba involved la oshayela ama Uber uyangizwa ngithini angizwa kahle baba angazi ukuthi ubani lo muntu angazi noma is a friend noma is a what kodwa ushayela ama Uber kuvuka igama la kwathiwa ngifuna umuntu abathi uthulani uyangizwa ukuthi ngithini yebo makuvuka lo muntu uthi uMancele imoto yakho njengamanje isishintshe upende uyangizwa ngithini isishintshe upende imoto yakho njengamanje ikwenye indawo okuthiwa ngihambe ngiye kuyona ikuphi endaweni uyayazi indawo okuthiwa isewembezi angazi ikuphi lapho ayangikwazi mkhulu ngazigama nje uyazigama kuthiwa ikuphi escort ewembezi imoto yakho kuthiwa iyicottage yini cottage kuthiwa le moto ilayishela abantu abasuke beyogrosa ifika ilayishe ihambise imoto le ayilahlekile iToyota Hilux baba ngizwa le moto ilayishela abantu kuthiwa iyicottage ifika ilayishele
thenga imithwalo eminingi noma mosimende noma yini ifike kulayishele iyokuhambisela. Njengamanje le moto isishintshe umbala. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ipendwe kabushwa, iblack. Hayibo. Uyangizwa ukuthi ngithini? Uthi uma ingale le moto ke yathathwa yazama ukuyoweliswa kuthiwa iye eMozambique, yafike yaboshwa eManguza, yajika. Njengoba izifike eWembezi, hayi ngoba yathathwa umuntu waseWembezi, kodwa yadayiswa sisuke eManguza, idayiswa iphoyisa. Yaze yawele eWembezi. Omkhulu bakho basathi kimi ngikutshela ukuthi imoto yakho kusengenze kuyithole wena. Ngajabula ngempela mkhulu mangayithola ngoba imali ngakhokhela abameli baze bawu2 kwanhla ngazimuka nomoya. Lalela ke senze kanje. Kuyofanele ukuthi next week mawubuya la ungiphathele uoil wemoto osusebenzile omncane nje sizothakatha kancane nekhandlela elibomvu. Ngakhipha kulezi ezinye imoto noma? Yes. Sizothakatha kancane. Uze nazo lezo zinto nekhandlela elibomvu. Uthi kade wawukhokha ngithi. Mkhulu ngihambi inyanga eziserious ngoba ngafika na serious lezi nyanga. Hey, is serious lezi nyanga oyihambi. Yela. Mina ngizokcharge 100 rand. Lento, yes. Kahle ngizokcharge 500 rand. But ngifuna 100 rand deposit. Le moto mase uyitholile ngifuna 400. Hayi ngayikho mkhulu. Uzwila ngithi. Ngoba imali angisenayo sengakhokha kakhulu. Hawu, inyanga eziserious uyikhokhele. Yela. Sifika le ngekho serious. Ifuna 500 rand. Awunawo 100 rand. Hayi nawo mkhulu nawo. Not namhlanje ngithi ngifuna uqala ukuye no-oil nalento. Then bese uyabuya. Bye bye. Bamba la. Sengikhipha ikhamba ngithi. Nali ikhamba. Wena bhuti wena. Weze South Africa uzofuna umsebenzi? Awuzanga ngepassport. Sorry kusho kanjani. Okay asenze kanje asiqamba manga. Weza ngepassport yabo. Kodwa ngikubona ungena kwenye indawo. Uwela ngopotsho. Potsho. Wangena waqedwa wagijima ngibela ivan. Uyangizwa ngithini? Ivan. Uyazi ivan. Uthe mawugibela ivan wazofika mawufika wahlala ungasebenzi. Wahlala wathola ipeace job yaphela futhi. Angizwa? Awuzwakali khulumela phezulu. Ha kunjalo. Kunjalo right. Lalela ke. Uthi umoya engcwele kimi umfazi ngeke uzube naye. Ngoba kunenkinga ekhona ethinta amaqanda noma indawo la esibelethweni noma la inzalo yakho. Usazohlushwa ukuthi umuntu osifazana ungamfuni eduze kwakho. Ube ngathi ungayihlalela wedwa. Njengamanje uthi umoya engcwele ukuze uthole umsebenzi. Buyele ekhaya, mawufika ekhaya ungitholele isihlabathi sasekhaya. Ubuye naso. Inkinga ukuthi umuzi wakini kunomsindo omkhulu kakhulu. Abantu labantu banukene ubuthakathi. Abevani bona bebodwa. Kunjalo. Umuzi uyaphela. Kunjalo. Yabazwana. Eyiphi lendlu ekhaya izama ukwakhiwa mawungena. Izama ukwakhiwa angathi ayiphelanga lendlu. Usazanya ukuthi iqedelele. Noma indlu engazi noma yakhiwa yabhidlika futhi kodwa ayifuni ukuphela kahle lendlu. Isekhona namanje ekhaya. Awuyana khona. Uwe oyakhaya. Oh Nkosi yami. Yazi sebefike bathatha inhlabathi kuyo leyo ndlu. Mabefika bathi noma kuthiwa ubani owakha lendlu izinto zakhe ayivaleke. Next week noma mawuye ekhaya phathisa abantu uthi ngiphathelele isihlabathi sasekhaya encane into encane uze nayo la kimi mveli. Bye bye. Umkhwenyana wakho Ukhona. ungakwazi ukuza naye la esontweni? Angavuma. Yeah. Ngicela ningiphathele 2 liter wesigubhu samanzi. Yeah. No pint yobisi. Yeah. Bye bye. Bamba la. Sondela lapho uthi wena osmayila wena. Ena. Siswami buka iteki lakhe lo bhuti. Ugqoka ithayithi kanje.
awudote ila la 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 lelele awuduma nduma lelela lelela la la lelele Njengamanje ugqoke ithayithi kanje ne? Masiqeda lapho lalela. Kukhona iphenti lakho elinje futhi ngoba uyawuthanda lokhala Nkosi yami. Kukhona iphenti lakho elinje elasala enyangeni yangaphandle. Lezi inyanga ezilaphela emafletini. Inyanga eyifuna ukulala nayo emnyameni. Yakufaka endaweni emnyama wabaleka wayishiya lelo phenti lapho. Yebo ngabaleka ngashiya lezi zinto ngiphi. Asenze kanjena. Asenze kanje siswami. The very same phenti ihamba ulithenga. Uligqoke kayi-1 mawuqeda uligqoka kayi-1 ulishisa. Thatha umlotha wakhona uze nawo la. Mina nje ngifuna ukuthi ngibeke izandla bese ngilungisa into zakho. Bese ngithi kuwe umuntu ozogcina ushade naye noma uzogcina kulobolile ekhiphele something ubaba wengane. Ufuna ngikwenzeleni? Ungisize ngithole umsebenzi. Umsebenzi. Hlukana nokunaka indaba zamajola ufocus emsebenzini. Uzwile? Abafana ungabafaki kakhulu enhlizweni kodwa focusa kakhulu emsebenzini. Uzwila ngithi next week yenza kanje sisi. Ngiphathele imali yo50 rand. Or 10 rand what? 10 nepint yesigubhu samanzi 2 liter. If bekuya ngami bengizothi ngicela ufike eZayoni uphathe nale ntambo egreen. Uyakhumbula intambo engeke ngakhuluma ngayo? Uze nayo kimi. Uzokwazi? Uyalazi sonto lami likuphi? Uyakazi usisi wami. Uyalazi sonto lami? Everelem. Qedile. Wenze njalo ne? Unokulihalela ishampompo champagne le ama drink and drive. Oh, ngithi mina unokuhalela. Kube khona lokho uthi ish let me try it. Ungasa try. Okay. Bye. ayakakasho Sondelani. Lo ngathabuye nobaba wakhe. Baba bamba la. Baba ngicela ukubuza kuwe uyaqala ukufika la ekhaya ne? Benge ngifike la kwalokho elivelele benge Oh everele. La njengoba sesilawo ukazi ufike. ngiyaqala Baba uthi umoya ingcwele kimi. Kunomuntu owafa engasabone emehlweni. Uma ngiyilandela lento kunesifo ekhaya esikhona sokuthi abantu bavaleke amehlo. Uke wathi uNkulunkulu kimi njengoba ngithi akahamba ukuya nobaba wakhe. Baba kunento eyimfihlo noma eyisecret okumele sihlalele phansi mina nawe. Sixoxe ngodaba lwakhe lo mfana. Ize lento yofaka umama wakhe phakathi omzalayo straight. Uma sifika sithi lo mama makane nezinyanga eziwu2 ekhulelwe. Kukhona yena ukuxabana kwaba khona phakathi kwakho nalo mama. Lo mama wafuna ukubaleka nesisu sakhe noma wafuna ukuhamba ekhulelwe. Waze wathi wena uma umfazi wala ekhaya uzawuhlala, uma ungayenwa la ekhaya uzawuhamba. Uma ngempela kuyimina umnikazi wazo leso sisu, leyo ngane izobuya la ekhaya izohlala. Ngoba mina ngithemba idala zakithi. Ngikubona ekhulelwe lo mama lo mfana uguqa phansi waphatha uNazaretha washisa impepho wathi bogogo nabomkhulu ngicela nize nibe naye lo mama le ndodana azayithola ngoba kunezinto ezivukayo engayitholi kahle kodwa ke ngoba nathi nina sakho umuzi yaboyise yabomkhulu sizoyakha ehlisana ulaka lolo likhona niqabana ekhulelwe uyangizwa ngithini uthi uma ngcwele kuneyintsolo zabakhona kuwe encane kwaba wadlinza kancane wathi kwenzakalani wami lo mntwana noma wena wami wasuyaphupha ebusuku waphupha umunye ubaba omkhulu wakho wakhuluma nawe wakhuluma ngale ndoda ingakazalwa le ndoda wayiphupha ebusuku ingakazalwa ukuthi uyozala indodana uyangizwa ukuthi ngithini wathi umoya oyingcwele lo mntwana uthe mayisanda kuzala uke wahlupha kakhulu egula ehlala egula
umoya ongcwele kwakumele nimse ebantwini abathathu besintu nize niyomsa emntwini othandazayo noma umvangeli wakwaShembe ayomkhulekela khona. Kuna Vaselina owafika wangathi kodwa uyawunikwa noma bathiwa hlala nimgcobe lo mntwana. Nihlala nimnike aphuza amanzi afudumalayo. Angazi yini emhlupha lo mntwana kodwa uthi umoya ongcwele kwakumntwana kwakufanele ahlale engene ezibhedlela. Angazi noma bengifuna uzoconfirma lempi ukuthi ikhona yini impi yake yabakhona phakathi kwakho nomama wakhe esakhulele na 2 months. Uma namizwa Cha, ngabe ngikhuluma iphutha ngoba ungwesibili yena kwabo le ntombazane. Akazi impela kuze kube khona ukuphambana kwami nonini. uthi umoya ongcwele baba masilandela la ngalokuzaleka la lo bhuti. Ikhona into ethinta ukugula noma into ethinta isifo kuyena. Namanje lo mntwana akahlambulukile noma akekho right. Uyangizwa ukuthi ngithini? Since wazalwa lo mntwana unolaka olunzima kakhulu. Njengomuntu angathi angangafuni ukuhlala nabanye abantu noma angafuni ukuhlala nabanye abantwana. Kunesiko elithinta wena okumele lenzelwe. Uyangizwa ukuthi ngithini? Mayilenzelwa lesiko alenzwanga kahle ngoba kwayimanje izinto zakhe azilungi lo mntwana. Njengomntwana ongahlala athi baba yazi noma ngifunda akufundeki kahle esikolweni. Uyangizwa ukuthi ngithini? Akufundeki. Angazi baba uthe uNkulunkulu kimi ungithathile wangibuyisela emva waze wangilahlela ngonyaka ka1987. Kunekhehle noma kunekhehle lalikhonzile kakhulu elathi malidlule emhlabeni lingasabone emehlweni. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ngoba kwawena mkhulu uyothi mawuyodlula emhlabeni uyodlula usuphethe induku usuloku uhamba ufuna indlela. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ungasaboni kahle ngoba kukhona into ekuthintayo wena ethinta isifo samehlo ekhaya. Njengomuntu angathi lento iyanilandela. Ngazi leli khehle laselifaka izibuko ngoba kukhona umuntu omvangeli noma kukhona umuntu okufanele ngimfune owayekade kube sengathi umshumayeli kakhulu wayiphiwa ushumayela. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ekhaya wathi uJehova kwayimanje mkhulu akukho right ekhaya. Njengomuntu angathi kunesifo esikhona, njengomuntu angathi kungagula umuntu agule lo muntu alokuyifihla lento alokuyifihla. Awukhulume nami ngizwe mkhulu. Cha, inkinga ikhona impela lapha ekhaya kodwa ke zisuke emndenini. Umkhulu ke osalo baba umkhulu wami yena ubegula impela yena washo impela ngayo 1987. Impela nje lapha ekhaya kithi nje kube nokugula nje kube khona nokuthakathana uthola ukuthi ithi inkulumo yasezulwini before banukwe yimina ukuze ungangena enkingeni. 1987 makudlula lo mkhulu besenenkinga futhi ngisho neyamehlo. Uyangizwa ngithini? Kunenkulumo ethinta imbongolo. Yazi manje uNkulunkulu ngisakwenye. Khaya lihle. Yazi manje Khaya lami ngingene kunokukhuluma okuthinta imbongolo. Uyangizwa ngithini? Bese kuba nokukhuluma okuthinta inkomo eyayiblamana. Sikuthi ngana impondo. Uyangizwa ngithini manje? Wathi uma ingcwele kunomuntu wayifuyile. Leli khehla malidlula emhlabeni lidlula lishiya ezinye izinto malishiya lezi zinto kwafika abanye bomndeni. Angazi noma abafowabo noma obani abathi lokho siyakuthatha nangakwazi ukulwa nina nathi nina asibayekeni ngoba lento iyogcina ithinta inkabi kuthunyelwana inkabi. cha ukhona impela lokho kwabakhona komkhulu. Ngazi impela indaba yenkomo kwabakhona impela. Kwahamba ke nami ke ugana umfowethu omdala engimelamayo wane inkomo yami futhi yathatheka ngesandla sika baba ngendlela eyisinxele. Lo nkomo futhi yakudala ukukhuluma sengiyifuna ukuthi lalela ngifuna ukuya lapho ukuthi kanti pho wena usuyobangelana umsindo uthi ngifuna inkomo yami ngoba ngizwe ukuthi wena sengicela inkomo yami nami eyathatheka usufuna izikweleti uthi nami ngifuna yami inkomo. Uyangizwa ukuthi ngithini? Umanje lempi sasuka khona emva ithinta imfuyo kwayimanje kunabantu abangangenelani. Kunomcimbi okumele ngabe uyawenza wena manje masibheke kuDisemba noma manje masibheke kuOctober. Uyangizwa ukuthi ngithini? Kunomcimbi obekufanele uwenze noma umsebenzi nyana okumele uwenze. Ngibona ushisa impepho ngizwa kunuka impepho
wathi umoya ongcwele gada Khehle lo mfana lo usazokwazi kunomcimbi okumele umenzele wena noma kunesiko okumele umenzele lona angazi noma kwakukhuliswa abantu ekhaya noma yini naniyenzela abantwana bese bancane angizwe ukuthi ngithini kunento engenziwanga kulo mntwana okumele ngabe uyayenza ukuthi indodana nawe manje usuyindoda ngisho ukuthi ngicabanga ukuthi mhlawumbe amagobo ngoba banemoya yamagobo nantsonke kumele uyafika kumangcobo uyangizwa ukuthi ngithini omunye umama oyisangoma abathi umangcobo okumele uhambe uzuyofika kuyena uthi umoya ongcwele lo muntu useMarian Hill uyangizwa ukuthi ngithini angaze eMarian Hill kanjani kodwa kunomuntu omama wakangcobo oyisangoma okumele azasize lo muntu lo njengomuntu angathi ufika uyammisela ebese mayimisela ngoba lo mntwana lo uzothi mayicabana nomuntu ambeke isandla adlule emhlabeni bese yokhulela ejele awuyiphuthume leyo nto baba uyolungisela lo muntu siyabonga uthando lwami kuwe lohlala luhle